wena ungafila kanjani wena? Ubhizi udlala nomuntu wrong. So ibu isikhathi esingaka mina ngipheze ngisindana neimali ngithi ngithandana nosisi wakho kanti wena Uthande. Usuyangibona ke manje uthande. Imali hayi bo ngeke hayi bo kahle. Mina ngiyakuthanda phela. Usisi wakho uzothini? Uhlala niyajola yini nosisi wami? Niyajola? Ajola yini? Ajoli. Unesibindi chabuki mabuku unesibindi yazi unesibindi. Hayi nje ufuna ujola nosisi wami. Umazi isho ungitshela leyo into emehlweni. Ngoba ngiyazi. Ngoba ngiyazi thina nama crush nina ngikhashana. Kodwa ayekho watshela umuntu ukuthi ngiyakuthanda. Mina angakutshela. Wona cha utshela wena tshela mina. Ngiyakuthanda yena manje sakutshela izongenzani. Ngiyambingelela nonke ababukeli beBlaqlife TV kuphi Blaqlife khona lo mbukiso. Igama lami ngikuStufuza la ngamandla ezulu. Le show lesibiza ngokuthi iLove Back. So sisungibhalelile ngoba nakho esafisa ukubuyelana nomuntu akade ethandana naye kodwa ke uzoka silandise kabanzi la bahlangana khona beze bafinyelele ekuthenini bakhetha ukuthi bahlukane njengoba ela namhlanje efisa ukuphinde abuyelana naye futhi. So asikisimuza ukuthi ngabe siphatheleni. Sawubona sisunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ufana noJackie yaphi? Yamazi Jackie yaphi? Ube ama-movie ase-Nigeria. Not really. Awumazi? Sazoya ngimbheke. Nentswebu yakhe. So ubuye kuphi ngokuhlala? Ngisuka kwaMashu. KwaMashu. Yeah. Uthe umaba? Magumede. Magumede. Yeah. All right. Hello. Qatha. Ngiyadlala. Hello cha. Ngiyadlala. Kodwa kusami ngiyadlala. Ningangithathi lapho babukeli ngiyanazi ngiyajokisela mina Nkosi yami ngiyayithanda ukudlalela nabantu. So ukhulele kuphi? Ngikhulele eGoli. Okay mama apne eGoli. Fosloras. Okay. So ubuye nini uzala eNatal? Ngibuye 2017. Uzongayosipani? Cha ngangizoqedela isikole. Oh okay. Ngase ngasebenza ke afterwards. Oh okay. So ngicela sivele nje sihlale phezulu kodaba ungichazele ukuthi kahle kahle nahlangana kuphi no person osafisa ukubuyelana naye. Shuthi ubhuti siyazana naye. Sihlala section A1 lokushe lodwa. Okay. So apparently ngasebenzisa i-fake account. Uyasazi ekhaya yabo. Sonke nje. So waye crush kasisi wami, usisi wami icrush yakhe. Oh okay. So mina vele njengoba ngihlala nosisi wami sasixoxa nje yonke lento leyo ukuthi umfana wasibanibani yabo. So kwenze ukuthi nami uyangazi. Hlezi nje edlule ngibingelele stuff. And then mina ke since ngazi ukuthi vele ziyafunana ngenza a fake account on Facebook. Okay. Ngase ngam DM ubhuti ngayibika. Ngoba ngazi ukuthi rejection vele ngeke ngize ngiyithole. Nangempela ke ayi ubhuti ke avume sixoxe nje sijole nje vele into serious ehambayo kube mnandi. Iy'thombe zasiswami akumina. Okay. So inkinga iqale kahlahle umuntu vele obefaka imali yabo. Afake nje imali because wa relocate. Afaka imali hamba ukwenza inzipho, hamba uthenga ini nje umuntu oyifaka imali. Mhlambe ngabe mawukhuluma naye ukhuluma sa muntu oyini kuyena? I-girlfriend. Sesi-girlfriend vele ne-boyfriend official. Okay. So it happened ke ukuthi afake yokuza. Okay. That's when usisi uyazi ukuthi wena uzenza yini? akazi. And akanawo kwalo Facebook. Akekho nje kuma social media. Okay. Yabo. So but ayifake yokuza. After ifakile mina I just took the money ngenza ama needs ebengwadi ngaleso sikhathi. Ngamblock. Angiphindanga ngabuyela again. Mhlambe into eyenzeke emva kwesikhathi singana ngisuka manje le. We can say 6 months. 6 months. 3 months if I'm not mistaken. Mhlambe kwakho malini imali yokuza? 2000 rand. 2000. Mele ngidle taxini. Ngaphezulu kwemali abevele esenda yama nails ikhadi Yes, mhlambe 1000 1.5. Wangayifake ngaphansi kwe1000. Yeah. Yo manje sekube izathu esenza ukuthi
ubeke usisi wakho engcupheni ngokuthi ungamtsheli ukuthi wenze i-fake account engazuthi eyakhe? Inkinga ukuthi angithi vele ngiyaziswa amayekho kuma-socials. Vele nabangani bakhe bengekho that talkative ngaleyo ndlela ukuthi bebezongitshela ukuthi mfethu usino-Facebook awusasho yabo. So I took it as an advantage. Ngayenza mina yena mexoxa ngoGayi uthe uGayi ave right ave nomusa. Nami ngiba unomusa kuGayi noGayi angine umusa. So musa sobabili noGayi. Manje njengoba ula kwa Love Back kahle ufika wena and uGayi njengoba uthe asimcela ukuthi akeze uzobona phela ukuthi akuyena usisi wakho uwena. Ithi plan yakho? Iplan yami ukuthi since vele sasisithandana sa develop ama feelings nani saba official nje. Okay. So mina namanje ngisamthanda ukuthi ngamblocker ngalesa sikhathi ngaqhubekela phambili kokunye. But manje ngiyabona ukuthi lokho okunye ngikona angiyithole lempatho engangiyithola lapha yabo it's not akenzi kahle ngala. So nokuyiveza ngaye ngacabanga manje ngisaba ukuthi mase kuvela mina cause ngumazi umuntu nje umuntu o right nje kusami uyayihlekela. What if mina mase ngivela umuntu angiqaphe ngeyitina wena ngwenza isilima yabo nje ngasaba yonke lento leyo ukuthi ngcono ngimblocke ngithule. So njengoba manje uzovela wena ke isibindi ke usithathe kuphi and uzokwenza njani if uyabhoka ngalendlela ukuthi hawo manje wayungenza ukhokhomeloni? Hayi ukubhoka phela uzobhoka yena. Isibindi anginaso kodwa kuthiwa sibindi uyaphilisa sibindi uyabulala. Mengifa phela ngiyafa. Khona ukumthanda ngiyamthanda phela. Nami futhi wangithanda. So mina into engiyifunayo ukuthi angibone ambone lo muntu obetexta naye abemfonela cause ubefona but I never do ama video calls. Yabo. Efone ngibuza uright nginge right. Up until kwenzeka labo mishike ngayenza nkosiyami. But nje uqhamuka kwakhe nje ngizocela i-second chance okungenani. Athande minayo manje the real me. Hayi fake account. Not the fake account. Ivoice yakho nevoice yasisi wakho cishe fana? It's almost similar. Okay. Yeah. So manje if usisi wakho kuyenze uyayibona le video le mhlambe inganiqhatha kangakanani? Angeke izimthelalanisa njengomndeni. Izosiqhatha but isigcina komele sithole indlela esizozwana ngayo cause vele nabo isinona ngathi bajolile abajolanga babe crashana nje kwaphelela lapho. So njengoba usinikezile inamba yabhuti simfonelile simtholile and ukhona njengamanje kuyikona ukuthi akazi kahle ukuthi ubani ubhalile kwishow. So ngabe kulungile ukuthi ngimbize khona uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso? Yebo ngambiza. Okay. Alright, sibabuke lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Nangokubhuti sisimcelile ukuthi asondele nganeno ukuze sizokhona ukuthi kahle sikhulumisane naye ubuso nobuso. So njengoba la sizokhona ukuthola yonke into naye okusha abengakwazi uzokuthola njengamanje kunesikhathi esingakanani saba? Yebo sisi. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uba isibonga ubhuti? Isibonga wamsomi. Msomi? Umsomi. Okay, baba umsomi. Umsomi lo. Ngeke nje ungasasithakazelo sakho angeke. Yasiyeke lokhu. No, kulungile. So usisi uyamazi? Kona ngiyamazi cause usisi wentombi yami. Usisi wentombi yakho? Yeah. Oh, okay. Ngabe mhlambe intombi yakho unesikhathi singana nithanda naye? Ngithi la 6 months yeah 6 months. 6 months. Senike na hlangana mhlambe nyakhulumisana nentombi yakho ubuso nobuso mhlambe naye khipha njengoba abathanda nayo noma mhlambe bekwenzakalani? Hayi besingakazi wona sihlangana because besajwayele nje ukutexta nje besijwayele social media because lesijwayele indawo yabo besihlala endlini eyodwa kamasha. Mina ngase ngamuva ngenxa umsebenzi. Oh.
then yabo besitest on then because uzwana kwethu kahle yabo nje ukuthi sibe ne relationship uqale mina sayimofile mina. Oh okay, bungasekho around. So uqala ukukhulumisana naye nitextana usekudeni yena ekwamashu. Ya kodwa umuntu engimaziyo because besisendaweni eyiwani. Oh alright. Mhlambe ngabe beniphethene kanjani nje khona nithandana efonini? Akuninto ethi be right because ya ngasho uthando lwethu time nabe liqinile ya besithandana uthi kodwa kube khona la izinto zihamba zabuye zashintsha because izinto zashintsha after khona elinye day okangicela imali then wathi lokho bo kahle kahle mina ngamnikeza imali ukuthi abosihlangana ngase ngifuna ukuthi abosibonane ngalo day yabo then ngase ngamfakela imali mara after kumfakela imali then jike ngathi sengiyabona sengathi sengiblockiwe and angi-understandanga lapho ukuthi kwenzeka kanjani lo because yabo bese right njena and bejwayele futhi yabona ukuthi angicela imali ukwenza ikhanda then yabona ngimsendele kungenankinga nje ngimfonele noma bebuye kube khona leyo ngxabano besibuye sibe naye efonini kodwa bese abantu abangayithi nje imali video callana noma mhlawumbe benigcina nje ngicall la ungezokumbona khona ngifuna uqamba mangayi akazi sibe kwi-video call because bengijwayele ukubamba ngama call yabo ngifone because vele yabe umuntu engimaziyo nje because besikade surrounding sihlala endaweni eyodwa imali ivoice yakhe unesho engakanani sibukhuluma naye ivoice yakhe uyayazi ngqo hayi ngiyayazi because ngiyayazi ivoice yakhe umuntu engimaziyo nje ivoice yakhe ngiyayazi okay angazi le show lesikubize yona i-love back igama layo okusho ukuthi awukwazi ukufika kuyona ungakazi uthandana nomuntu and awukwazi ukufika kuyona usathandana nomuntu ufika kuyona only if usuhlukene nomuntu then mase uyangibhalela khona ngizokhona ukuthi ngikhulumisane ubuso nobuso kuze nizokhona ukubuyelana noma cha. So usisi ongibhalelile so njengoba wena ungitshela ukuthi usisi kamuntu wakho ngicela nje umuphi ithuba umlaleli usikahle kahle why ula namhlanje ngicela nje umuphi isikhathi sakho ngempela because ayingithukela ngempela ukuthi indaba kufike usisi wakho omncane ekubeni uma nje ubusho nasisuthi enough back le mina yabo nje ngithukela ukuthi hayi ngibona usisi wakho omncane yes because awukwazi ukuthandana naye ya usisi wakho omncane ya bengimazi because ya bebe osisi nje yabo bengijwayele futhi ukuvula ngabo yabo then ngibabone yana ngiyamazi usisi wakho omncane ngicela nje umuphi ithuba ke umlaleli usikahle kahle ubizelweni ngicela ukukhulumisana naye yajabo ngikubize la because umuntu obuthetha naye the past 6 months and wakublock bekuyini. The reason why I did that, it's because ngangazi ukuthi wena nosisi wami niyacrashana. Meanwhile nami bengicrash yami. But since ngimncane bengikwazi ukukhombisa ukuthi manje nami ngisuka kanjani kanjani. Awuzwa nesibindi. So ngicela phela. Ngasebenzisa ezimazi nawe ukuthi uNonjabulo akanawo ama-social media accounts. Emina wenze i-Facebook account. Wasekusendele friend request. Wena umuntu wangiblock. Yes. Emina wabeleka nemali yakho. Imina shuthi kahle kahle wena lo muntu ebengihlale ngikusendela imali. Yeah. Hey. Kuyimanje. Maseret. Kuyimanje. Njengoba ungibona ngiqhokile. Ngifake inwele. Ngenza ama makeup. Imali yami yonke le. Imali yami. Mubusisi wakho umdala wena njengoba wena unamanje. Usisoma nothi ngila. Akazi nokuthi mina ngenze lento engiyenzile. Ngicela ukubuza. Imali nje. Wenziswe yini yonke lento yenzayo? Ngikuthanda. Kodwa ngibungangithanda. Awu. Ungabona ukuthi mina wena wazi kahle ukuthi wena mina
nosisi wakho bese uyabona nawe ubuyazi uthi hayi cha usisi wakho benginawo uthi yabo ngibuye then uma ngidlula ngakini uqina ngisho ukuthi unathatha leyo advantage yokuthi mina ngoba nawe uyabo ukuthi ingathi ikhona lento ekhona kusisi wakho then wena wasabona ukuthi okay wena ke wena zabulo ukhuza indlela yokuthi ungene mina wena. Yes. Umncane la kangaka. Yes. No ukuthi usisi wami bexoxa ngawo. Kimi. Njengathi nina abantu abathandanayo. Nami ngeke ngithi umuntu ngimfuna. Wena uzongichomela ngaye. Uma ucabanga mina ke uma ucabanga nawe baba. Uma ucabanga ke mina umuntu ko le ndaba leyo mase ngizweni ubuka ukuthi bizongiphatha kanjani. Awucabanga izimali zami bese ngiyichithela kumuntu orong. Mina ngiyasebenza lapha kanti ngiyakuthanda nje nami. Hayibo imalalela wena. Imalalela phela. Uthande. Cha imabo. Is. Wena ungafila kanjani wena? Ubhizi udlala nomuntu orong. So isikhathi esingaka mina ngipheze ngisindana neimali ngithi ngithandana nosisi wakho kanti wena uthande. Usuyangibona manje uthande phela. Imali hayibo ngeke hayibo kahle. Mina ngiyakuthanda phela. Usisi wakho uzothini? Uhlala niyajola yini nosisi wami? Niyajola? Anjoli. Unesibindi chabuki mabuku unesibindi yazi unesibindi. Hayi nje ujola nosisi wami. Umazi ngisho ungitshela leyo nto emehlweni. Ngoba ngiyazi. Ngoba ngiyazi ukuthi nana crush nena ngikhashana. Kodwa ayikho kwatshela umuntu ukuthi ngiyakuthanda. Mina angakutshela. Wena cha ungitshela wena tshela mina. Ngiyakuthanda nami ngisakutshela uzongenzani? Manje kumthandeni wakho imubothi mina lento ngizoyivuma ke mose nje usuze wangiletha labuka manje namakhamera ngibhizi nale ndoda iyangibamba le duze kwami. Angazi kodwa mina mina kodwa ngibothi mina ngimathandana nomuntu imaki harifu okay njengoba usho ukuthi okay uyangithanda kanjalo imaki sithi mhlawumbe mina ngiyakuvuma lokho ke mhlawumbe ungathandana kanjani nomuntu okwazi ukwenza isilimo njengoba nje uwenzile wena. Hayibo imasisi uyakwazi ukuqolisela into kanjalo. Nayo ikhona yabo yonke lento imuzoyibuyisa ngani? Ngiyasebenza. Uzoyibuyisa ngani ngoba uyazi ukuthi nalapha imali akusho lutho lokho akusho uzokwazi ukubuyisa yonke le mali neima awucabanga uthando lami esengilimoshile nginikeza wena nginikeza umuntu orongi sonke lesikhathi lesi awungeke ngeke kulunga ayikho yabo nje lo yenzayo yabo ungayileyo yenzayo nje iyanginyanyisa kwayona mina lento yenzayo imuphi uvela ubuwazi ukuthi ubutha umuntu uzongenza isilima kanje ubutha umuntu uzongenza isilima kanje. Cha. Ngiyazana nesibindi. Okay, ke zame ehluleke. Ayikho ichance engizokunika yona wena ngiyanyanya. Mina ngifuna usisi wakho mina hayi wena. Usisi wakho akufuni. Hayibo emakusho yena. Lalela la wena emakusho yena uthi mina akangifuni. Buka ke manje mabuka manje usisi wakho uzoyibona yonke mina lento lesiyenzeka ke manje la ngenxa yakho wena. Uzoyibona yonke manje lento yenzeka la manje usisi wakho. Ngiyakuthanda ke mina. Yabo wayilento esho iyanginyanyisa mina. Ngiyathanda ke. Ngiyathanda. Ngizozithanda. Yabo uthanda ngisho nentombi ngizokuthanda. Manje okay. Uzungithanda. Uzofika ngake yabo bazobe sebengasekho nalama camera uzobe sengasekho lo muntu. Uzobe sengasekho lo muntu lo. Ufike. Hayi okay kulungile. Okay wena ubothi okay uwenza le nto islim. Then mase uzoyitshela ukuthi uyayithanda emva kwalokho yona uzokuvuma lokho. Wena ubuye mina ubuzorayitha kanjani? Hayibo. Isifake cathuleni zami. Mina lalela yabo ingqondo kwaqondo incane uyabona ukuthi ingqondo ngathi incane. Wena ungathi umuntu ophila ungalokhu ungavela usuke utext umuntu. Ucabangani ngempela ukuthi ngikuthole lo? Wavumelana. Uthatha iadvantage ngoba ubothi okay ngiyasebenza. Uthando sisi. Musabe uzongibuza le nto le. Hayibo angithandi ngiyakutshela nje ukuthi ngithanda usisi wakho silima sentombazane. Ngiyakutshela nje. Njabulo imali wayifaka ngoba umuntu umthanda. Ngiyakutshela ukuthi ngithanda usisi wakho. Usangithanda. Uzongithanda. Ubalo bewama profile. Uhlale ama-post. Uyena. Kodwa wena obwenza yonke leyo nto leyo. Uyena. Wazwanyanyisa. Angathi ngakubiza nganyezwe ngiyakunyanya mina. Ngibiza nami ngani? Angathi ukuthi ngibiza. Wena uma ubuka ungathandana nami wena. Ukwazi umncane wena. Yosebenza bengikwazi ukuprovide ngemali. Musuke ukuthi nginani uma wazi kahle ukuthi bengisendela imali nje. Wazwangiblocker futhi sibhekele. Wazwangiblocker futhi. Wazwangiblocker.
aluyi nje ngamnyaka. Love is not about age. Oh, it's about man. Ukuthi iqhashaza amadoda siyasebenza thina zamadoda. Nina niphi nizenza lento enyenzayo nini? Ndoda yami. Wawenza lento enzayo amadoda. Waye provider wena ungiprovider. Hawu mina singengikwazi. Kuyimanje ngibonga wena. Ugcwala wardrobe ekhaya. Yabo lento le. Ngishagethwe ngiyaziwa. Ngiyimela. Hlezi ngifika ngizoshopha ngemali yami. Angiyazi mina lento le. Yabo lo. Bengimthemba uzusisi omncane umuntu engimthandayo. Yabo bengimnaye ngasho njengoba nje naye busy manje sekwazi ukungitshela lento eyenzayo. Ubekuhlonipha lokho ngikwazi kuhlonipha mina iyangixaka yonke lento ayenzayo ukuthi uyenziswa yini. Mina ngiyazi lento le. Hayi akhongcese la. Akhongcese la. Mina ngiyazi yonke lento oyenzayo mina. Manje awunike second chance? Hayi kho second chance nginika kanjani second chance? Yabo wena. Mina ngiyanyanya yazi. Ngiyanyanya. Ayikho second chance ozoyithola wena. Hana uthi into obuyicabanga nje. Uzwenza lento oyenzayo. Kodwa uzongithanda. Uma ungibuka njengendoda enjani? Ubungibuka njengendoda enjani? Indoda yami. Enhle. Ngomusulombisa ngendoda yakho wena. Hayibo. Ubungifonela baba. Nawe bafu. Ungitshela ukuthi uyangithanda. Khani uthi emakhuleka ufakela imali. Unesibindi salo. Imnandi ke imali yakho. Fine kodwa ngiyakuthanda. Uyahamba lapho uyidla nalezi ezinye ifebe zabangani bakhe imali yami. Niphi lapho imusisi wakhe nube khona ube khona kudliwa leyo mali usisi wakho. Akayena umngane wamusisi wami. Akahambi nami. Umuntu wami indlela zakhe labangani bakhe. Engikhalela uthando lwami Nkosi yami. Ngilimoshele inje efana nawe. Inje encane. Inje. Le nje awuyithanda ufuna ukuyibona ubuyondla. Usala wango. Bengifuna ukubona usisi wakho silima sentombazane. Bengifuna ukubona usisi wakho hayi wena. Ungibona nje. Hayi into engihlanganisa nawe. Hayi into engihlanganisa. Ngiyithatha zonke, ngiyithatha manje zonke lezi zinto ezigqokile mina manje. Ngiyithatha zonke lezi zinto ezigqokile mina. Manje kwale wifi futhi yakho nithengwe imali yami nja. Hayibo, imali yakho. Unesibindi sokungitshela ukuthi imali yami yonke. Ozoyithatha phela nje uyabona nje nalendodi, uyabona nje nalendodi uthi busy manje buka manje ngiyabanjwa manje bazothinika abantu ke sengiyabanjwa mina kanje nake. Imali yakho. Bazothina abantu mina sengibanjwa ke kanje. Ngibanjelwa wena. Usala wangithanda. Wazwangibukanisa nje. Phika uthi wangithanda, phika. Bengakuthandi bengifuna usisi wakho silima. Hawu. Bengifuna usisi wakho. Hawu. Yini kodwa? Ngiyacela gadi ukuthi ngoba inkulumo ayihlangani ngicela ukuvele uphume nayo because angeke baphephe. Mina ngeke ngikwazi ukuyimela lento le. Ufila kanjani? Sendabeni enjani? Ngiright siswa. Mhlamba ucabanga usezowehlisa umoya, mhlamba ucabange kabusha. Sazi. Yabo yabe aggressive ngakhona. Vele bengi-expectile lokho. Okay. Kodwa ayivele ungondlile. Ifakile imali, ngiyidle, afakenye, ngiyidle, afakenye kodwa ufekugcinile. Kodwa ukumthanda khona, uzongithanda. Why benisho engaka? Ispark esasinaso. Mina nje naye. Isona sineze hope ukuthi ngona ngimnika isikhathi. Fine athi nawe ubonile ukuthi kwatile and uthukile. Benga expectile into mina bengi expectile ngithi uzo rate the way rate ngakhona. So mina ngizomnika isikhathi ahamba ekhula down aphindele emlazi wakhe aphindele amashwami mase ngifuna uyangazi ngihlala. But ngiyacela ke kulokho uthi uphuma la e-studio ubuye umtshela usisi wakho ukuthi wenzeni wenza ini ingakaphumi le video le because mhlambe ngenzeke ifinyelele endlebeni zakhe angifuni kube into esefika kuyena ngabanye abantu. Ongcono ngiyacela uhlala naye phansi uxoxisane naye umtshele nezizathu. Kuyimande uphuma le video le ngiyacela. Uzozama. Ngiyabonga kakhulu. But ke ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ungahambi ngendlela obukade ufisile ngakhona. Ngibuke lapha ekhaya yo kuningi nani ngizibonelile kuningi okwenzakalayo la eminyango thina silele. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyenzela kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.